Ubokuthatha ithuba uwedwa mawumuntu omnyama uyibuza ukuthi uma inkolo ifike nabamhlophe ezweni lokhokho bethu, umbuzo uthi kunanesibalo yezwa kuthiwa noJesu wafa 2000 years ago njengoba kunyaka manje ngo-2024. Uyibuza ukuthi uma inkolo ifike nabo ngokuthi bafike la ezweni lokhokho, umbuzo uthi baphile emingakanani iminyaka okhokho bethu iBhayibheli lingakafiki nenkolo yabo, bebephila ngani bekhonza muphi uNkulunkulu? Leyo nto leyo iyodwa ekutshela ukuthi usho ukuthi uNkulunkulu ngempela njengokusho kwabo eBhayibhelini, usho ukuthi ngempela uNkulunkulu wadala abantu waqeda wazoyithandela isizwe esithizeni, base abanye besala bengenaNkulunkulu njengathi phela ngoba uNkulunkulu lapha kithi uthi uyafika 2000 years ago. Futhi sonke lesikhathi izwekazi labansundu likhona nokhokho bethu nje, okhokho bethu ukuthi babedwanguza umbuso babegcinwa ubani, babekhonza bani, ngubani wayebavikela. Lokho kutshela ukuthi kunoNkulunkulu ababemkhonza. Umbuzo uthi-ke lo uNkulunkulu abemkhonza awubukeke ukuthi-ke seyifikile inkolo, ifike nani yini into enhle ongayikhomba? Kuphi ukuthula? Kukhona yini ukuthula okufike neBhayibheli? Kunalokho abantu bamasonto left and right, maningi amasonto kodwa abazwani bodwa. Yafika le nkolo yaqeda ubuntu kini bantu abampisholo. Buka ukuthi ingakafika okhokho beni bebengenabo yini ubuntu, bebekwazi ukubambisana, belekelelana, omunye acabangela umfowabo, omdala ahlonipha omncane, omncane ahlonipha omdala, kunobuntu bephilelana, besiselana ngisho izimpahla izinkomo ukuze nawe ube nabo. Namhla akekho umuntu ongadela ukuphila kwakhe ukuze kuphile umfowabo, ngeke kwenzeke ngoba abantu bakithi abampisholo banabo ubuntu, balinyezwe yiyo le nkolo yabamhlophe. Akuyinike isikhathi umuntu omnyama ubuke kahle ukuthi uma ukuthi lo nkulunkulu ufike nale iBhayibheli, then ukubeka wena njengomuntu omnyama yini indaba lo nkulunkulu eqhambe kubantu abamhlophe engavelanga ngomuntu omnyama na? Uyibuze lokho ukuthi uma kuthiwa lo nkulunkulu uvele ngomuntu omnyama ngabe nikuphi nini? Ngoba njengoba evele ngomuntu omhlophe, abantu abamhlophe ba-rich, badla umhlaba wokhokho bethu. Thina thona bagqoka ingubo emanekiniki, ikhona ingubo emhlophe ethiqwa, into engekho leyo. Abelungu bona bahleli kuma-riches, kodwa thina sabantu abampisholo siyasokola. Sibuze nje umuntu omnyama, vuka uvula amehlo, buka nawe, wabekela ingcebo yakhe ezulwini la kungenasela nanuntu khona, kodwa abamhlophe bahleli kuma-riches okuyibona abafike